Kwasiqale socela ukuba sithobe amakhanda ngomkhuleko. We are praying. Siyakhuleka. Our Lord in heaven, we want to thank you for this opportunity again to meet and discuss issues pertaining to our salvation. We kindly invite your presence so that as we navigate our way through this planet Earth, you continue to guide, protect, and bless us all. In Christ Jesus we pray. Amen. Amen. Okay, to begin with, I just want to say thanks, many thanks to our teachers within the movement. Ukuqalisa isifundo sethu ngizothanda nje ukudlulisa ukubonga othisha bethu la kwi-movement. In particular, our leadership. Ikakhulukazi ubuholi bethu. And everyone else for participating. Nabo bonke abathe bayibandakanya ekufundeni kwethu. Because really, as we have come this far, Ngoba ngempela sesihambe ukhalo olude kangaka. it was not easy. Bekungelula neze. Considering the fact that these studies come with their challenges. Uma ucabanga nje ukuthi nalezi fundo zize nezazi ingqinamba nenselelo. In particular, the recent studies we have had. Kakhulukazi lezifundo nje sibe nazo zakamuva. We noticed that we are living in very unpredictable and dangerous times. Siyakuqaphela ukuthi siphila ezikhathini ezinobungozi futhi engagaguleki. In fact, we can even say, though the times are so unpredictable and dangerous, they are also very interesting. Singakusho nje ukuthi lezi khathi zinobungozi futhi ayigaguleki kodwa khona manjalo ziyathathekisa. Because I bet you each and every one of us have got their own experience and testimonies as to how we react to these studies and presentations. Ngiyayiqagelela nje ukuthi naloyo unawakhe amava nendlela yokuthi uyithatha kanjani lezi fundo yena uyimunyunga kanjani. Yes, especially after having considered the fact that we are way past our close of probation. Ikakhulukazi emva kokuba sesazi ukuthi sesindlulile ekuvalweni komusa. Yeah, so I didn't have the privilege to actually say my testimony, my own testimony. So I want to take this opportunity to just talk about it. Ngiye ngaphuthwa ithuba lokuba nami ngilethe obami ubufakazi. So ngifisa ukuthatha leli thuba bese ngibuletha obami ubufakazi.
Yes, so soon after the presentations we have heard from our leadership, particularly from Curtis and Blessing Ngobani. Masinyane nje emva kokuba sithole izifundo ziphuma kothisha ikakhulukazi uKurtis kanye noNgobane uBlessing. Which showed us that we were way past our close of probation, January 3, 2026. Ezisibonise ukuthi sesinesikhathi esindlulile ekuvalweni komusa ngomhla ka-3 kuJanuwari 2026. I got shaken up indeed. Ngiye ngaba nokuphazamiseka ngempela emoyeni. And it was with great shock and amazement at the same time. Kube khona ukuphazamiseka nokumangala ngesikhathi esisodwa. Because this came as a shock, as I said, considering Ngoba the time. Njengoba ngishilo ukuthi-ke lokhu kuzeke nokumangaza okukhulu uma ucabanga nje ngesikhathi when we actually preparing to get to that way mark of close of probation, then we were only told that it's way past us. Lapha ekuthenini uma sahamba nje ohambweni lethu sithi sisaya khona kumkhombandlela wokuvalwa komusa, and then sesibe sesitshela ukuthi cha senidlulile. Yeah, really, that shook me a lot, and I had some mixed feelings, like Patimus also testified here. Ukukhuluma iqiniso lokho kuye kwanginyakazisa nje impela emizweni, njengokuba noPhathumuze eke waletha nje ubufakazi ukuthi naye kumnyakazisile, nami bengizwa ngendlela efanayo. Yeah, because it was way beyond my expectation. Empeleni bekungale kokucabanga kwami lokho. So I was left with this question. Ngiye ngasala nalo mbuzo-ke. And I'm sure Elder D is also, we once shared the same feeling. She asked me the very same question. Nginesiqiniseko sokuthi nomdala-ke uDoreen naye uke waba nomuzwa ofanayo, wabuza umbuzo futhi ofanayo, noma ebe nombuzo ofanayo naye. Yeah, that based on on these recent studies, how do we view the fact that is everyone going to be saved? Ngalezi fundo-ke zakamuva umbuzo ubukhona ukuthi-ke ingabe wonke umuntu uzosindiswa? Or will there still be the two groups? Noma mhlawumbe kuzoba khona lamaqembu amabili ahlukahlukene? So that one, I'm sure many of us are still wrestling with that question as well. Nginesiqiniseko sokuthi abaningi bethu basalwa leyo mayelana nalamaqembu. So that's my own testimony. Ibona-ke ubufakazi bami lokhu. So today I'm going to talk about what I might call the 4 existential threats. Namhlanje-ke ngizokhuluma ngathini ngezinto ezine ezesabisayo kulezi khathi.
So the other four, the other 3 or 2, I will just pass by. Lezi ey'ntathu noma ey'mbili ngizoyihalamuza nje ngindlule kuzo. Yeah, we won't dwell into much detail about them. Ngeke singene sigxile kwimininingwane eminingi kuzo. Yes. So, like I said, we are living in very challenging times. Njengoba bese ngishilo ukuthi siphila ey'khathini ezinzima kakhulu noma eziyingqinamba kithi. Whereby if we read from SOP, Lapho uma sifunda umoya wesiprofetho from the book Education, incwadi i-Education chapter is 19. i-chapter iyo lesebaliwe u-19 page is 170. Let me just confirm the page. ipage ngizolisho nje manje. It's 175, 174, paragraph 5. What is the title of that chapter? Chapter 19, page 179, paragraph 5. Page 75. Page 179, paragraph 5. Okay, sorry. Page 179, paragraph 5. Yeah, so I will ask Patimuzi to read that one for us. All right. Ngizocela uPhathimuzi asifundele. Okay, it says, the present is a time of overwhelming interest to all living. Rulers and statesmen, men who occupy positions of trust and authority, thinking men and women of all classes have their attention fixed upon the event taking place upon us. They are watching the strained, relentless relations that exist among the nations. They observe the intensity that is taking possession of every earthly element. And they recognize that something great and decisive is about to take place, that the world is on the verge of stupendous crisis. ED 179.5. So as Patimuzi has just read the quote there. Njengoba, should I translate the quote or should we just continue? Yeah, if you feel we might need to translate, it's okay. Let me try. Yes, please. Isikhathi esiphila kuso ke siyathathekisa kakhulu kubo bonke abantu abaphila emhlabeni. Ababusi nalabo basemagunyeni, abasey'khundleni ey'phezulu, abathenjiwe noma banegunya, iy'ncithabuchopho zabantu besilisa nabesifazane, bawo wonke umphakathi babhekisa amehlo abo kwigameko ezihlakalela umhlaba. Bayabuka zonke lezi zehlakalo ezenzeka zingenamkhawulo. Ilokhu iqhubeke njalo kuyizizwe nezizwe. Babuka ukukhula kwazo ley'gameko. Zithatha zonke iy'nsiza zalomhlaba. Bayabona ukuthi khona into enkulu ezokwehlakalela lo mhlaba, ukuthi umhlaba ulengela eweni lesigameko esingaziwa ubukhulu baso. Yes, thank you. Thanks, Tami, for the interpretation.
Yebo. So we can notice that we are now living in times whereby there is a lot of a chaotic cascade of world events. Siyaqaphela ukuthi siphila emhlabeni la kwenzeka khona izigameko eziningi zisondelana. Just like our elder D has presented this morning, Njengoba umdala uDorin wasilethela isifundo ekseni. yeah, talking about those periods from World War I up to where we are now. Ekhuluma ngezigameko ke kusukela le ku-World War I kuze kuzofika kulesikhathi esikuso njengamanje. Yeah, we noticed that from the Second World War, we entered from 1979 up to 1989. It was the Cold War. Sizokhumbula ukuthi kuyimpi yomhlaba le yesibili uya ku-1979 uya ku-1989 kukhona ke impi lapho lengasebenzisi ikhali esiyibiza ngokuthi Cold War. So at the end of the Cold War, it was the beginning of another era from 1989. Ekupheleni ke kwayo lempi engasebenzisi ikhali siyabona ukuthi sasesingena kwesinye isikhathi u-1989. Just as Elder D had narrated those 9 waymarks, 1989 up to where we are, 2026 now. Njengokuba umdala ekseni wandlala lemkhombandlela kusukela lapha ku-1989 size siyofika ku-2026 mawuyibala yonke lemkhombandlela ayisebenzisile iwu9 sishiyagalolunye. With all that information, is pointing us to the end where we are now. Yonke ke leyo mniningwane isithatha izisibeke la kulesikhathi esikuso njengamanje. I normally love to say it this way, that the end is here and the end is now. Ngijwayele ukusho ke ngithanda ukubeka kanje ngithi isiphetho sila empeleni isiphetho sesifikile. Yeah, and when we look in those 10 essays which were sent by Elder Pamenda, Masibuka ke la ama-essay noma leza iqephu ezithe zathunyelwa umdala uPamenda which speak to the end. lezi ezikhuluma ngokuphela. Yeah, there are a lot of obituaries which talk about the end actually. Kukhona ke icashana ezikhuluma kakhulu ngokuphela. But then it comes as a surprise again to learn that the end as it is. Kuza ke kumangaza ukuthi ukuphela kungale ndlela okungakhona. Yeah, that the end is marked less by disruption than by disorientation. Ukuthi ke ukuphela empeleni akubonakali ngayo yonke inquba kaxaka nokuphambana kwezinto emhlabeni njengendlela esingalindela ngayo. So what do we mean by disorientation? Sichaza ukuthini ke ngokuthi izinto azikho esimeni noma iphumile endleleni. If you are said to be disoriented, it shows that
you are not aware of something until it slips out of your grip or it slips out of your mind. Machazwa-ke lela gama i-disorientation kusho ukuthi ngamanye amazwi awuqaphelanga into ethile yaze yakuphuncuka yaphuma nasemqondweni wakho. Yeah, it's actually something that happens when one is rather not expecting. Into le yenzeka umuntu engayilindelanga. Such that it is a loss of what one took for granted. Kuze kube ngendlela yokuthi umuntu uphuncukelwe yinto angayinakanga ayithathe nje kalula. Yeah, in this case, we might say the ideas or the ideologies that that have recently been overtaken or obliterated by this chaotic cascade of world events. Singasho nje sibale njengeyimfundiso noma umqondo othile noma indlela yokuphila eye yakhukhulwa igameko zomhlaba ezise ngokulandelana. Yeah, to name for example the event that took place on January 3. Uma singabala nje izimbalwa njengo-January 3, 2026. kuwo lo nyaka esibuyo ophezulu. Yeah, when it was actually the close of probation. Ngalesikhathi esisibala ukuthi esokuvalwa komusa January 3, 2026. Yeah, the event that took place then was that Nicolas Maduro, who was the then president of Venezuela, was abducted and taken prisoner by the US Trump administration. Isigameko esiyesenzeka ke lapho ukuthi umongameli walapha eVenezuela uNicolas Maduro uye wathunjwa ubuholi buka Trump esithi Trump administration. Yeah, which marked the end of what we knew or what we called the liberal international order. Lokho ke okusibeke ekutheni siqonde ukuthi ukuphela kwendlela yokuphilisana kwamazwe ekhululekile emhlabeni ebizwa ngokuthi i-liberal international order. Now it looks like we are in the war international order. Kubukeka ngathi ke manje sikuyindlela yempi yokuphilisana komhlaba noma amazwe aphilisana ngayo indlela yempi. Yes, whereby we notice this geopolitical fragmentation of the whole world, the global village. Ila sibona khona ezombangazwe zihlakazeka amazwe engasakhona ukuthi aphilisane. So to name the first one, which I would like to say it's an existential threat. Uma singabala nje eyodwa ile ngifisa ukuthi ngiyibize ngokuthi izinto esibhekane nazo ngalesikhathi. Yeah, it's actually the nuclear threat. Izinto ke ezisabisayo esibhekane nazo enye yazo ikhali zenyuzi. Yeah, which we can place directly under war. Esingayithatha nje siyiqondise ngqo ngokwezempi ukuthi into ephathelene nempi le. Yeah, so we can see what is happening geopolitically. Siyakubona okwenzakalayo mayelana nezombangazwe. Yeah,
In particular, what is taking place in terms of the glorious land, the administration which is ruling there. ikakhulukazi okwenzeka lapha ezweni elihle nezigameko zakhona ezenzeka laphaya. Yeah, it's gone out to make war in almost any country they like. Bazitshelile nje ukuthi bazolwa nanoma yiliphi izwe abafuna ukulwa nalo. Like right now, we can tell about the war in Iran. Njengamanje singathatha nje umzekelo impi le lapha e-Iran. Not to mention what they did before that when they abducted this President Nicolas Maduro of Venezuela. Singabe sakubala abekwenze phambilini ukuthi bathathe bathumbe umongameli uNicolas Maduro. There are also threats about Greenland and the other states like Colombia and the like, Cuba. Baphinde babe nezinsongo ngamanye amazwe, iGreenland, iColombia kanye neCuba. So there's something which they call the doomsday clock. Kunento ke siyibiza ngokuthi ni doomsday lock. Doomsday clock or doomsday watch. Doomsday. Or doomsday one. Doomsday clock. Doomsday clock. Oh, sorry. Doomsday clock. Yeah, a clock is in a watch which shows you time. Oh, okay. Kusho ukuthi isikhathi lesi sobumnyama. I don't think we are together there, Tammy. It's a watch which shows you where you are, like in terms of time. Oh, okay. It's doomsday clock. Kusho ukuthi le watch likhombisa ukuthi ukuphi. Yeah, this doomsday clock was actually founded in 1945 by scientists. Oh, leli washi ke la sungulwa omunye usosayensi ngo-1945. You remember 1945 was actually it was during the period of the end of the World War II. Sizokhumbula ukuthi u-1945 ila kwakuphela khona impi yomhlaba yesibili. Yeah, so these scientists they were working on a project which they call the Manhattan Project. Labo sosayensi babesebenza ke kwenye iproject abayibiza ngokuthi Manhattan Project. Yeah, so they usually had to produce a bulletin. Kwakumele ke bakhiqize izindaba. Yeah, they had this bulletin which they called the Bulletin of the Atomic Scientists. Kunalezi indaba ke ababeyikhipha ezibizwa ngokuthi ke i-atomic. Is the Bulletin of the Atomic Scientists. The Bulletin of the Atomic Scientist. Ibizwa kanjalo. Yes. Yes. So they designed this clock. Basungula leli washi ke balikhanda. It was actually designed since 1926. Laliqale ukuthi balisungule ngo-1926. Yes. So this clock was actually a symbolic representation. Laluphawu ke leli washi elimelele into ethile. Yeah, a symbolic representation of how close humanity is to a global catastrophe. Lalimelele ukuthi ke isintu noma abantu nje sebeseduze kangakanani ukuthi
bafike la khona sebesesiphelweni sawo umhlaba. Yeah, at its inception, it was actually set at about 27 minutes to midnight. Khathi liqala ke ukukhandwa labekwa ke ku 27 minutes kusele 27 minutes ukuthi kufike kuyi midnight. Yeah, so the time was being set yearly by the organization Science and Security Board. Leli washike lalisethwa njalo unyaka nonyaka ile nhlangano ekuthiwa i-Science Authority Board. Science and Security Board. Science and Security Board, sorry. Yeah. So currently it is said to be now set at 85 seconds before midnight. Njengamanje leli washike selibekwe ukuthi kusele 5 seconds. 5 seconds ukuthi kube sebusuku phakathi nobusuku. 85 seconds. 85. Yes, seconds. Oh, sorry. 85 seconds ukuthi kube phakathi nobusuku. Yes. So it shows us how closest it has ever been towards the catastrophe. Lisibonisa ukuthi siseduze kangakanani ukuthi yonke into ifike esiphelweni noma kube isibhicongo. So that is about the existential threat number one, which I call which I said is about the nuclear threat. Iyona ke into eyingozi esibhekene nayo ngalesikhathi eyokuqala esithi iphathene nezikhali zenuzi, nuclear threat. Yeah, we all remember historically what happened in the Second World War, just when it was going to be ending there. Sizokhumbula ke esikhathini ezindlule lapha uma kuzophela impi yomhlaba yesibili ukuthi kwenzakalani lapho. We know historically that there was this bomb which was thrown by USA. Sizokhumbula ke noma siyazi ke le bomb elaliphoswe i-USA direct towards Japan. They were actually at war with Japan. Babe sempini ke neJapan, leli bomb uyalithumela eJapan. Yes, it was sent to a place called Nagasaki. So it was actually a nuclear bomb. Leli bomb lenuzi ke lathunyelwa endaweni lapha eJapan ebizwa ukuthi iNagasaki. And that bomb left a disastrous devastation of life and almost everything. Lela bomb ke lashiya nje isibhicongo ngemumva yezinto eziningi. Such that up to now there are some traces of the repercussions of what happened then. Ngendlela yokuthi kumanje imphumela yakhona isabonakala lapha. So right now we are hearing all these talks about nuclear threats. Manje ke kuzwakala ukusongela yonke indawo mayelana nale zikhali zenews. And we understand this latest war between US and Iran was actually on the grounds that Iran was actually enriching uranium to make nuclear weapons. Siyazi nokuthi ke le hampe lapha na eIran phakathi kwe-Iran ne-USA yakhelwe pheke isisekelo sokuthi iyasolakala iIran ukuthi igcina lento ekuthiwa i-uranium ukuze ikhona ukukhanda izikhali zenuzi.
Yes, so that's about threat number one, which is the nuclear arsenal. Ileyo ke into esibhekane nayo ingozi ikhali zenuzi. Threat number two is about geopolitical instability. Ingozi yesibili esibhekane nayo ngalesikhathi ukungazinzi kwezombangazwe. Yeah, when we talk about geopolitical instability, it's what we mentioned earlier on our introduction that Uma sikhuluma ke ngokungazinzi kwezombangazwe yilokho besikubalile uma saqala ke sathi lokhu is actually the fragmentation of I mean, we're seeing a fast changing geopolitical world in terms of fragmentation. sibona ke ngesivinini ukuhlakazeka noma ukungabi nozinzo kwezombangazwe. Yeah, such that we are seeing a fall in democracy. Ngendlela yokuthi you can continue. Leading to a rise in fascism. Sibona ke ukuwa kwentando yeningi iholela kondlovu kayiphikiswa. Then a rise also in nationalism. Sibona futhi nokukhula ecwaseni ngokobuzwe. And all those other bad isms like tribalism and the like. Nabo bonke labo isms abaningi ke njengokucwasa ngokobuhlanga kanjalo nabanye. Yeah, and all the other cultural divisions. Nokuhlukana ngokwamasiko. All that is about geopolitical fragmentation in the whole world. Each country seems to be standing on its own. They want to keep their country to themselves. Konke lokhu ke kusasisa lapha ekuthenini ezombangazwe azizinzile emhlabeni nalelo zwe libheke lona libheke okwalo kuphela. Yes, and then the existential threat number three. Enye ingozi esibhekane nayo kulesikhathi esithathu is climate change. Ukuguquguquka kwesimo sezulu. Yeah, climate change is all about global warming. Ukuguquguquka kwesimo sezulu ke kuphathelene nokuthi umhlaba uya ngokuya ufudumala. Yeah, the climate change is actually an existential threat to all humanity. Ukuguquguquka kwesimo sezulu ke kuletha ingozi kubo bonke abantu abaphila emhlabeni. Because there are so many things which are contributing to this climate change as we are witnessing. Ngoba ziningi izinto eziwumthelela kulokuguquguquka kwesimo sezulu. The burning of fossil fuels. Ukushiswa ke kwama-fossil fuels. What do we mean by fossil fuels? Sichazani ke ngama-fossil fuels. Yeah, those things like the petrol, paraffin, diesel. Sikhuluma ke ngamanzi ka-oyela la singabala khona uparaffin, udiesel, upetrol njalo njalo. Yeah, all those which produce carbon, I mean the production of carbon in the atmosphere.
Zonke-ke lezi zinto eziwuketshezi ey'khiqiza umoya ongcolile obese uyongcolisa umkhathi. Yeah, even the effects of war. Nomthelela wezempi nje nawo. Yeah, when those bombs are exploding, you can see for yourselves what is happening there. Yeah, they are even bombing the oil refineries, and what happens? Uma lamabhomu noma iy'qhumane lezi zithunyelwa zize yithunyelwe nalaphana la kusefwa khona u-oyili, uyawubona nje umonakalo owenzeka lapho bese kukhuphuka le ntuthu-ke iye phezulu iyongcolisa umkhathi. Yeah, so all that is contributing to serious climate impacts, which we are already observing on a daily basis. Konke-ke lokho kunomthelela ekuguquguqukeni kwesimo sezulu mihla namalanga yonke le. So an observation has been made that the planet Earth is now warming up. Esikubonayo-ke ukuthi-ke umhlaba siwuthola ufudumala. Yeah, that's what we call the global warming. Iyona kanye-ke into esiyibiza ngokufudumala komhlaba, global warming. Which is because of human-created emissions and greenhouse gases. Umthelela wakhona noma abantu abayimbangela yakho lokhu, abantu-ke ngako konke lokhu abakushisayo bese kungcolisa umkhathi. Yeah, so climate change is essentially the result of global warming. Ukuguquguquka kwesimo sezulu-ke kuyimphumela wokuthi umhlaba uya ngokuya ufudumala. Yeah, with long-term changes. Lo guquko-ke luhambisa ibanga elide noma isikhathi eside. Yeah, long-term changes, for example, sea level rises. Leli banga elide-ke izinto ey'fana nokuthi ulwandle-ke luya ngokuya lukhuphuke. Then we also see extreme weather. Sibone nesimo sezulu-ke esiza ngamandla. Yeah, in certain places there are droughts, and in other places there are floods. Kwezinye iy'ndawo uthola kunesomiso, kwezinye kuba khona iy'khukhula. And like right now in the Northern Hemisphere, we are noticing that they were in their summer period. Siyabona-ke ukuthi kule ngxenye esenyakatho basehlobo khona. Isikhathi esikhona khona ihlobo. And they are experiencing these rises in temperatures which are so abnormal. Bathola-ke isimo sezulu esikhuphuke kakhulu, into engajwayelekile-ke, kuyashisa laphaya. Temperatures rising to well above 40 degrees Celsius. Isimo sezulu-ke sishisa kuze kufinyelele noma kube ngaphezulu ko-40 degrees Celsius. And consequently, wildfires actually can just take place anywhere. Imphumela yakhona ukuthi imililo ivele igqamuke nanoma kuphi. And right now they are fighting these wildfires in Spain and France, whereby they've evacuated hundreds of thousands of people. Njengamanje balwa nalamaqhubuka omlilo eSpain naseFrance, la uthola khona sebekhiphe abantu abaningi abangama-thousands ezindlini zabo beyobabeka endaweni ephephile. Yes, so that's all about climate change as a result of global warming. Yiloko konke-ke okuphathelene nokuguquguquka kwesimo sezulu ngenxa yokufudumala komhlaba. So it's actually
not everything that I have said which contributes to climate change. Even pollution in other various forms, which is happening at individual level. You can talk about litter, throwing litter everywhere in the rivers. Angibalanga ke zonke izinto eziwumthelela ekuguquguqukweni kwesimo sezulu. Enye yazo kuba ukungcolisa umhlaba, ukulahla udodi nanoma kuphi. Yes. So all that it affects us, whether we know it or we don't know it, but it affects us. Kuyasithinta ke lokhu. Kungakhathalekile ukuthi siyazi noma sazi, kodwa kunomthelela empilweni zethu noma emhlabeni. Yes, because there are some people who are actually disengaged. They don't care what happens as long as they are living their lives. They don't care what they do to the environment. Ngoba kukhona nje abathi hayi cha mina ngigqiza iqakala anginendaba ukuthi kwenzakala ini kubani nini, mina ngiyiphilela impilo yami nje. Yeah, so that's about it on climate change. That's the existential threat number 3. So we are going to the last one, number 4. Ileyo ke into ubungozi esibhekane nayo, existential threat, okuguquguquka kwesimo sezulu. So bese siya kwesine noma esi4. Yeah, the fourth one is actually it's a very challenging one. It's on technology. Lena ke esine iphosela inselelo kakhulu, ibizwa ukuthi ke uxhakaxhaka noma i-technology. Yes, so it's about artificial intelligence. Iphathelene ke nobuhlakani mbumbulu noma ubuhlakani esithi bu-artificial obungebona obemvelo. So what do we know about artificial intelligence? Ingabe yini esiyaziyo nge-artificial intelligence noma ubuhlakani obungebona obemvelo lapha ebuxhakaxhakeni? Basically, we are talking about the computer systems. Hey, Nick. Empeleni you can continue. Okay, Sikhuluma ngama-computer systems la. Nicholas, hello. were you asking about the impact of AI? Yes. Ingabe ububuza ngomthelela we-AI? The definition Hey, of there's AI. in definition of AI. Yes. Hey, there's a lot. Yes, that's what we want to hear. That's what. Ngathi kuningi sifisa ukuzwa kanye lokho kuningi. One, it's probably where people are losing their jobs. Okokuqala nje ilapho khona abantu belahlekelwa imisebenzi yabo. Because many companies are actually depending a lot on AI. Ngoba inkampani eziningi seyincike kakhulu ekusebenziseni i-AI. In one sense, one will argue that that's good. Kolunye uhlangothi bangasho ukuthi into enhle le. But on the other side, it's actually people losing their bread. But kwenye ingxenye uthola abantu belahlekelwa isinkwa sabo noma imisebenzi yabo.
So others can say, and then I'll just also add some that I think of. Abanye bangangena abaphositshe nabesivivaneni ngabe sengiyabuya nginezezele kuloko esengikushilo. Okay, thank you so much, Tato, for those what you observed about AI. Masibonge kakhulu mzalwane ngalokhu oyaye ukubheke ukubone kwenzeka ngomthelela we-AI. So I wanted to deal with the definition first. That what AI stands for artificial intelligence, which means those are computer systems. Bengifisa ukuthi sibheke kuqala incazelo ye-AI ukuthi isebenza ngani, yini i-AI? Yes, so they are basically computer systems designed to do things that normally require human geniuses. Indlela yobuxhakaxhaka le noma computer systems eyenzwele ukuthi yenze imisebenzi ejwayele ukuthi yenziwe ngabantu. Yeah, not just ordinary people, but those who are called human smarts, the genius ones. Kungasibona abantu nje kuphela laba abasuke benza leyo msebenzi, kodwa yilabo esithi incithabuchopho noma sithi abahlakaniphile. Yes. So at its core, it has got it integrates three components. Esisekelweni sayo ithinta izinto ezintathu noma ama-components amathathu. That is number one, learning. Okokuqala ukufunda, learning. Then number two is reasoning. Okwesibili reasoning noma ukucabanga. Then number three, interacting. Esithathu bese kuba ukusebenzisana, interacting. So under number one, learning. Ngaphansi kwe-learning noma ukufunda, number one. AI can take in data. I-AI ke ikhona ukuthatha i-data noma imininingwane. Yes, and spot patterns. Ikhona ukubona ke ibheke ibone ama-pattern. And then get better at a task over some time. Bese makulokhu kuhamba isikhathi ke ibese iba ngcono, ibe nobuchule ekwenzeni imisebenzi. Yeah, then that is basically a machine learning. Empeleni nje lokhu ukufunda komshini noma ukufunda ngomshini. Then number two, under reasoning. Okwesibili ke ngaphansi kokucabanga. Yeah, the AI can make decisions. I-AI ke iyakhona ukuthatha inqumo. Yeah, it can solve problems. Ikhona ukusombulula nezinkinga. Or even plan based on the patterns it has learned. Ikwazi nokuplana noma ukwenza amacebo mayelana nama-pattern esewafundile. Yes, then under number three, interacting. Ngaphansi ke kokwesithathu kuba ukusebenzisana, interacting. Yes, it can understand and generate language. Iyakhona ke i-AI ukuqonda, ikhone futhi nokugcina ikhande ulimi noma i-language kuloko kuqonda. And it can also develop some images. Ikhona nokuthi isunguleke izithombe. And also sound. Kanye nemisindo. And the other various aspects.
nezinye-ke iy'ndawo noma kwenye ingxenye ekhona ukusungula kuzo. Yeah, so examples of AI. Imizekelo-ke ye-AI It's something that we are already using right now. The phones we are having now. lokhu esivele sesikusebenzisa manje izinto ey'fana namafoni. Yes, and the chatbots, what they call chatbots. Imizekelo efana nama-chatbot. Yes, like when you are Googling, Google is also another example. Nalapho khona ugugulisha omunye umzekelo futhi loyo. And when you ask Meta, it can tell you answers. Noma ubuza lapha kwi-Meta uthola futhi impendulo kuyo. Yes. Another example is things like Netflix and YouTube. Eminye imizekelo kufana ne-Netflix kanye ne-YouTube. Which can recommend shows and films and the like. Khona-ke ukwenza iy'ncomo mayelana nama-shows noma iy'nhlelo noma amafilimu athize. One other example, which I am not quite familiar with, is what they call spam filters. Omunye kumzekelo engawujwayele kangako ile abathi i-spam filters noma isefa esikhona ukusefa ngathini lama calls esingawazi ufonelwa nanoma ubani. Normally they say it is used in your emails and the like. Asetshenziswa laphana kuma-emails-ke nezinye izinto ey'fana nawo. Yeah, so there are two distinctions of AI. Kunemohluko kombili laphayana kuma-AI. Yeah, there's a part one, which is actually about narrow AI. They call it narrow AI. Kunengxenye yokuqala ebizwa ngokuthi i-narrow AI. Yeah, the narrow AI is what we have now, like these phones we are using. I-narrow AI lesebenza-ke kulamafoni esiwasebenzisayo. Yeah, they are really good at specific tasks. Sorry, specific tasks. Yeah, specific tasks. Yinhle kakhulu ke yona kwimisebenzi ethile. But they cannot do everything that humans can do. Kodwa ibese ingakhoni ukwenza yonke into nale kumele yenziwe ngabantu. And then there's this other part B, which they call the general AI. Bese kuba khona le ngxenye yesibili part B la esithi khona i-general AI. Yeah, this is what they call the sci-fi version. Lena-ke ibizwa ngokuthi i-sci-fi version. Yeah, this one is something which is so challenging. It can think like a human. Lena-ke iphosela inselela kakhulu ngoba icabanga kuze kufinyelele kube ngathi umuntu ocabangayo la. Yeah, so I don't know how far we have gone so far with this AI, these AI versions, because as I was doing my research, I thought it doesn't exist yet, but I think it is now there. Angazi ukuthi sihambe ibanga elingakanani mayelana nale AI le version lena ngoba ngathi bengithi ayikho empeleni ayisebenzi into engekho
kodwa mangibona ngalokhu ngenza ucwaningo ngiphenya ngiyabona ukuthi ngathi siyasebenza futhi. Yes. So I don't know if there is anyone who can assist us with that point where we are now, where we are saying general AI, which can think like a human across any topic. Is it already in existence, or it's not yet there? Ukhona yini ongasilekelela ukuqinisekisa nje ukuthi ngabe le version ekuthiwa i-general AI isikhona yini, iyasebenza yini, makukhona owaziyo? All right, whilst people are thinking about that one, we can discuss the narrow AI. Sisacabanga ngaleyo i-general AI, sizobe sesiqhubeka sidingide ngale i-specific AI. Yeah. So according to history, historically, actually, it is said that technology alone does not determine outcomes. Uma sibheka nje ngokomlando kuyaye kushiwo ukuthi uchungechunge nje lulodwa noma ubuxhakaxhaka i-technology iyodwa ayikhona ukuthi iyenze imiphumela noma ilethe imiphumela. Yeah, which means technology alone, which means when it is not aided by the human element, it cannot do that. It cannot determine outcomes. Ubuxhakaxhaka kuyashiwo bubodwa nje bungasizwanga umuntu, i-technology la kungekho umuntu oyisizayo ayikhona ukuthi ifezekise konke noma ilethe imiphumela ledingakalayo. Yeah, we have seen this right from the time of the end, 1790, in the 1700s there. Siye sakubona ke le kuma 1700. Which was actually an industrial revolution. La sibuke khona ke i-industrial revolution lapha abantu bebeya ke kuyosebenza emafemini. Yes, with the printing press. Sibe nomshini lo wokuprinta. Yes, then after that we had electricity. Emva kwalapho saba nogesi kwakhanya. And the other technical developments. Kuba khona okunye ukuthuthuka ngokwe technology. And from there we got to 1989 where we see the internet. Emva kwalapho sase siya ku 1989 la sithole khona ukusunguleka kwe-internet. Yeah, where we see that much of what human beings could be doing was taken over by machines. Lapho esibone khona ukuthi okuningi obekwenziwa ngabantu sekuvele kwathathwa imishini, iyona ekwenzayo manje. Yes. Internet, it displaced work while creating new fields. Sorry, it did what? It displaced the work. Okay. Or while you can continue. While creating new fields. Internet ke ihlakaze eminye imisebenzi kodwa khona manjalo yabisungula emisha imisebenzi. And now the difference now when we're talking about AI is that there's speed and scope.
Umehluko ke masikhuluma nge-AI ukuthi kukhona amadlelo aphinde futhi asabalale noma abe maningi, field and scope. Yeah, when we say speed and scope, Oh, speed, sorry. yebo, I-speed yeah, ukushesha noma isebenza ngokuphazima kweso yes, futhi isabalale iy'ndawo ey'ningi. yeah. So AI or artificial intelligence can replicate some cognitive tasks. I-AI ke lena ikhona ukuthi ikopishe eminye imisebenzi edinga ukucabanga nzulu. Yeah, it can actually replicate cognitive tasks that took decades, if not centuries, of training, human training. Iyakhona-ke ukuthi yona iyenze le misebenzi, ikopishe iyenze imisebenzi ibingathatha iminyaka kube biyenziwa abantu, yona ikhona ukuyenza isikhathi esifishane. Yes, so it can do all that and improve the tasks with time and usage. Ikhona ukuthi iyenze le misebenzi, ingagcini ngokuyenza kuphela, yenze kube ngcono futhi mayilokhu iqhubeka ithuthuka iyenze kangcono le misebenzi ukudlula abantu. Yes. So, for example, we can go into the surgical fields. Uma singaba nomzekelo nje masiya laphana la ekuhlinzweni kwabantu, they've designed these robots. baye basungula bakhanda ke lama-robot. Yeah, these are AI surgical machines. Ama-robot-ke lawa AI akhona ukuhlinza abantu laphayana ey'bhedlela ama-theatre. Yeah, they've been designed to perform surgeries that involve smaller incisions with microscopic precision. Akhandelwe-ke ukuhlinza acubungule izinto ongayiboni ngeso lenyama but eziluchungechunge ey'dinga ukuthi uy'buke lapha kwi-microscope. Yes, and these machines, their advantage is that they never shake like a human surgeon. Take, for example, a person who is carrying out the surgery. Okuhle ngale mshini ukuthi yona ayitatazeli, ishaye uvalo njengabantu uma bezohlinza umuntu. Yeah, they never shake or they never get tired. Le mshini ke yona ayothuki, ayishaya uvalo futhi ayikhathali njalo nje. Yes, they can operate with accuracy beyond human hands. Basebenza ngokuchwepheshe ke futhi bayanemba, ba-accurate ukudlula umuntu. Yeah, so with AI guiding every move. Lapho khona ke i-AI kuyiyona ebhekelele konke ukusebenza lokhu. Yeah, these robots reduce surgical errors. Lama-robot ke anciphisa amaphutha lapha ekuhlinzweni kwabantu. Recovery time. Nokushesha futhi ukubuyela makukhona okuphuma endleleni bayashesha ukubuya, isikhathi esincane sokuthi basheshe ukubuya.
and even scarring. or ukuphola kanye neyibazi. Yeah, allowing patients to heal faster and quicker. Kusho ukuthi iguli ziphola masinyane ngokushesha. Yes. So the question now arises, Umbuzo ke obesuba khona yilo, since the robotic systems are already assisting surgeons in hospitals worldwide, lapho khona le mishini lama-robot esesiza abantu ke kuzo zonke iy'ndawo lapha ey'bhedlela, yeah, performing everything from heart surgery to brain operations. isebenza ke ngokuhlinzwa okuxakayo nalapho kuhlinzwa khona ubuchopho. Yeah, now the big question now arises, Umbuzo omkhulu bese uthi ke, which I would leave to each and every one of us as a challenge is, engizowuphonsela ke inselelo kunaleyo naloyo khona la, is that would you trust a robot to save your life? umbuzo lona uthi ke ungalethemba ni robot umshini ukuthi usindise impilo yakho. Yeah, because right now AI is just it might just be your best surgeon. Ngoba njengamanje i-AI noma lama-robot angaba udokotela ohlinzayo ngobuchwepheshe ukundlula abantu. Yeah, so it's now an open discussion if there are any contributions or questions. Uvulelekile singaxoxa, nemibuzo ngiyayithatha mayikhona. Any Hello. Yeah, no wonder many people are so stressed because all these things are very stressing. Akumangazi ukuthi abantu bebese bayastressa kangaka ngoba zonke lezi zinto nje zifakela ixhwala. Especially when you speak about one of the last one is the worst of them all. Ikakhulukazi mawukhuluma ngazo lezi zinto, ikakhulukazi leyo yokugcina nje iyona ke iwesi kuyindlula zonke. Especially if you are not privileged. For those who are privileged, they would say it's a good thing. Ikakhulukazi mawungekho senhlanhleni yokuthi ume kahle empilweni. Uma usenhlanhleni yokuthi ume kahle empilweni, mhlawumbe ungathi yazi inhle lezi zinto, kodwa mawungabanga ke nenhlanhla yokuthi isimo sakho sempilo sibe kahle, azizukuthinta kakhulu lezi zinto. So yeah, I think that's why I'm saying that it's very stressing. Now when I come to think about it, yeah, it's headache. It's a headache. A huge one. Ingakho ngithi-ke zifakela ixhwala, uma ucabanga ngazo nje zivele iphathisa ikhanda. And thank you for the study. Ngifisa ukukubonga nangesifundo. I have a different opinion. Nginombono ohlukile. Tato is scared. You are scared of a robot operating on you? Uthatha uzwakala ngathi uyawusaba kumshini kuyiwo obambe ikero laphana umhlinza. No, I'm actually scared for the people that are going to be losing their job. I was just thinking about, I wonder what is he going to do now when there's a robot that is going to take his place. That's what I'm scared of, not that to operate on me.
Empeleni ngethukele nokuthi abantu bazolahlekelwa imisebenzi. Nawe Elder Dinge ngathi umsebenzi wakho usengcupheni. Akukona kakhulu ukuthi ngiyawusaba umshini ongihlinza. Let's look at this in a different way. Siye sikubuke ngenye indlela lokhu. The problem is that people are selfish in this world. Ingqinamba ukuthi abantu bazicabangela bona kulomhlaba. And they are hoarding resources to themselves. Banqwabelanisa izinto kubo kuphela. I was watching about the Russian oligarchs this week. Bengibhekeke leyiqhumama zalaphana eRussia kuleli viki. How is it possible that one person Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu nje yedwa can own a yacht that is hundreds of millions of dollars? ukuthi ke uzoba nomkhumbi noma nomkhumbi skebe obiza igidigidi zamarandi eyedwa nje. When there are people who don't even have a $5, Lapho kunabantu abangenalutho abangenani bano $5 nje, 5 rand. it is this selfishness that is making us to look at work in a distorted manner. Kukithi ke ukuthi sibuke umsebenzi ngendlela engaqondile. Number one, there is hierarchy in work. Okokuqala nje kukhona istebhisi noma ikhundla ikhundla emsebenzini. There are some jobs in South Africa where just because you've got a certain degree, you can earn 3,000 Rand an hour. Kunemsebenzi la eSouth Africa la khona mangathi une degree ethile nge-hour nje ungathola u-3,000 rand. Then there is another job where you work and earn 30 Rand in that 1 hour. Kodwa kube khona eminye imisebenzi la uzothi mawusebenza uthole nje u-30 rand kuphela nge-hour. I think that work is not supposed to be hierarchical. Ngicabanga ukuthi umsebenzi akumele uye ngokwezikhundla noma kube ngokuthi ufunde kangakanani. I think God designed work to be just something that one does to contribute to the broader society. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu umsebenzi wenzele ukuthi umuntu nje asebenze bese naye aba nomthelela kokwenzakalayo emnothweni wezwe. We are not supposed to work to get an income. Asifanelekanga ngabe siyasebenza ukuze sithole umholo. We are supposed to work to contribute to the good of society. Sifanele ukusebenza ukuze nathi silekelele ekukhuliseni umphakathi. Because our needs are already provided for. Ngoba idingo zethu isuke seyigcwalisekile vele. There's a Senegalese soccer player. Kunomdlali webhola walapha eSenegal. He drives around in a cheap car and has his phone is even broken. Uyidrivela imoto ke eshibhile futhi uphatha ifoni leyo phone nje iphukele kwayona. But he earns millions millions of pounds per year.
uthola ukuthi kodwa uthola amamiliyoni namamiliyoni opondo noma amadola. He takes that money and he has built schools and hospitals back home in his country. Uye wathatha le mali ayiholayo laphana wakha iy'kole nezibhedlela ezweni lakhe. He gives in his village where he comes from, he gives every single person $100 every month. Kwi-village lapho ephuma khona esigodini sakhe unikeza umuntu nomuntu imali $100 inyanga nenyanga. There are some people who say, yes, I don't know his name, Golem Kante, yes. There are some people who even say that Putin is richer than, what's his name? Elon Musk. Elon Musk. Kunabantu abathi empeleni uPutin ucebe noma unothe ukudlula uElon Musk. That his wealth is hidden. That's why the world doesn't know this thing. Kuba ukuthi owakhe umnotho ufihlile kungakho nje umhlaba ungazi ngalomnotho wakhe. If you could take the money of all the billionaires and millionaires in this world and distribute it amongst the 7 billion people in this world, Uma singake sithathe wonke lo mnotho nomcebo walaba abanama billions nama millions siuqoqele wonke bese siuletha kubo bonke kulabantu abaze bayohlanganisa u7 or 8 billion emhlabeni, I don't think people would need to work to make a living. Angicabangi ukuthi abantu bayoba naso isidingo sokuthi bayosebenza ukuze bephile. So people will go to work, but it's not to make a living. Abantu bayoya nje emsebenzini kodwa kuyobe kungasiyo ukuthi ingenxa yokuthi bafuna ukuyiphilisa. So the robots will be part of human development. Ama-robot ke lawa ayoba nje ingxenye yokuthuthuka kokukhula kwabantu. They will operate on us while we focus on other things. Ayobe hlinza wona ama-robot thina sebesibheke ezinye izinto. The problem in this world is selfishness. Inkinga ingqinamba esibhekane nayo kulomhlaba ukuzicabangela wena uwedwa. The problem is not scientific technological development. That is not the problem. Inkinga ingqinamba akusiyona uchungechunge lweze science ne-technology. Akusiyo inkinga esibhekane nayo le. I know technology can be used in a wrong way, yes, but that's also driven by selfishness. Ngiyazi ukuthi ubuxhakaxhaka bungasetshenziswa ngendlela engeyona nakona lokho kuholwa ukuzicabangela uwedwa. This ability to develop technology and science, it is given to us by God. Lokukhulu kuba nomqondo ukuthi sithuthuke ngobuchwepheshe nescience. Leyo nto isiphiwe sisinikwe uNkulunkulu. The problem is that some people are selfish and they don't care about other people. Inkinga ukuthi abanye abantu bayicabangela bona bebodwa ababakhathalele futhi abanye abantu. So they end up misusing the very gifts that God has given us. Bagcina ke bengasebenzisi kahle leziphiwo uNkulunkulu asiphe zona. For me, I don't see any problem with science and robots. They are working for us just the way I use a blender to work for me to blend my whatever things I'm blending. Ngokwami angiboni ukuxhakaxhaka nescience inenkinga. Iyasebenzela nje. Ifana nokuthi uthathe iblender lena ublende nanoma yini iyangisebenzela leyo nto. And since we discovered blenders, I think I don't see anyone that has lost a job because of blenders, but we have changed the way we do things.
Selokhu yasungulwa ke iblender siyisebenzisa angikaze ngizwe ukuthi wakhona umuntu olahlekelwe umsebenzi wakhe ngenxa yokuthi sekukhona iblender, kodwa isizile ukuthi sishintshe indlela esenza ngayo izinto. I know I'm simplifying things and that might be wrong, but I think the point I'm trying to make is that science is supposed to just be for the good of society, humanity. Ngiyazi ukuthi ngizenza lezi zinto zizwakale ngathi zilula, kodwa nje engiqonde ukusho ukuthi i-science la ne-technology ilethelwe ukuthi yenze ukuphila kwethu ukuthi kube lula nje. But because we live in a patriarchal society, the stronger people continue to be stronger and the weaker become weaker whenever there is technological developments. Kodwa ke ngenxa yokuthi siphila ezweni lobunhloko, uthola lapho laba abanamandla beqhubeka baba namandla kakhulu, bese kuthi laba abalapha phansi abahluphekayo baqhubeke bahlupheke kakhulu. So I think if we can have a good government that ensures equality, we wouldn't have a problem with AI. Ngicabanga ukuthi masingaba nohulumeni onobulungiswa oyophatha kahle ozoletha ukulingana, angiboni ukuthi siyoba nayo inkinga noma ingqinamba nge-AI. Because in this current age, let's say, we have degenerated and we are weaker now physically. Ake ngithi nje kulesikhathi esiphila kuso sesiphelelwe ngamandla sehla nasemzimbeni. Already you can see we're depending a lot on machines to produce food. Siyabona nje vele sincike kakhulu emishinini ukuthi sikhandele ukudla. So if you can have these machines, because some of these AI robots, they are saying they can do the same human job without getting tired for hours and hours and hours and hours. Masingaba nje nale mishini siyeza ukuthi amanye ama-robot enza imisebenzi elokhu esebenze njalo amahora namahora namahora ngaphandle kokukhathala. So the issue of fatigue is out of the equation. Udaba lokuthi umuntu uyakhathala sesilikhiphele ngaphandle kwefastela. Meaning the factories can produce and produce and everyone will have that thing without all these pressures of selfishness. Kusho ukuthi ifem nefem ingakhona ukuthi ikhiqize nje ngaphandle kokukhathala, wonke umuntu agcine enakho ukudla, iphele yonke le ndaba yokuthi umuntu ayicabangele yena. If you go to the BMW plant at Roslyn in Pretoria, Masingaya ke la kukhandwa khona le imoto zakwa BMW lapha eRoslyn ePretoria. they are building X3s. Bakhanda ke le imoto zohlobo lwe-X3. When you go to that plant, it's full of robots. Mawuya kuleya ndawo la kukhandwa khona lezi imoto kugcwele nje ama-robot. It's a huge plant. You hardly see people. It's machines working, doing all the welding, installing windows, painting. Everything is done by robots. Inkulu ke leya ndawo ngendlela yokuthi abantu ngaze ungababoni basithwe njengama-robot. Kugcwele ama-robot yonke indawo, afaka izinjini, afaka amafastela, ayapenda, enza yonke into kuleya ndawo. Humans are there, one here, one there, just to supervise the machines. Abantu bakhona nje gwa la nalaphaya ukuthi basupervise imishini le. They say from start to the perfect product, it takes 2 days. Bathi ke laphana ukusuka nje ekuqaleni khandwe imoto iziyoqedwa isiphetho sayo kuthatha nje insuku ezimbili. So literally they can produce hundreds of cars per day. Empeleni nje lokho kusho ukuthi bangakhona ukukhiqiza imoto eziyinqwabe engama-100
ngosuku nje. So if there was no selfishness in the world, everyone would be driving an X5. Ukube bekungekho nje ukuyicabangela komuntu nje nalo eyicabangela ngokwakhe, kusho ukuthi sonke awungabe sidrive nje ama-X5. We'll just sit in the queue and wait for a X5 to be delivered at our doorstep. Ngabe nje simulayini sishaya uchungechunge nje lulayini sihlale phansi silinde nje ukuthi i-X5 izizodeliver la endlini. Who doesn't want to drive an X5? Ubani angeke akuthokozela ukudrive nje i-X5? So if we have robots working 24/7 doing the work instead of us, why not? Uma sinala marobot esebenza ke 24/7 enza wonke lo msebenzi, singeke ngaba nawo sonke. I had a privilege to go to that plant, by the way, I saw it myself face to face. Ngiye ngaba nenhlanhla ke yokuthi ngiye laphana la kukhandwa khona lezi moto, ngakubuka lokhu ubuso nobuso ngo. And I walked through the whole plant from where they start with the skeleton to where they drive out the brand new X5 with a full tank. Ngihambe yonke leya ndawo kusukela ekuqaleni nje kukhandwa nalapha isiyi-skeleton khona nala khona isizi iyo-drive iphume, ngiyibone nje yonke leya nto eyenzeka lapha. I was so shocked. And it's going to be delivered to its owner who has already ordered it. Ngiye ngathinteka kakhulu and le moto ke izothathwa bese iyodeliver kumnikazi wayo oye wayi-order. In that space of 2 hours, they had more than 20 X5s that were completed. Kulesikhathi nje samahora amabili bese benze ama-X5 angaleya kuka-20. So the problem is not that there is not enough X5s for everybody to drive one. The problem is politics and selfishness. Inkinga kakusiyona ukuthi awekho ama-X5 anele ukuthi nalo muntu akhona ukudrive yakhe, kodwa inkinga yilabantu abayicabangela bona nosopolitiki. So I hope Tato is not worried anymore. Nginalo ithemba lokuthi ngikwengulile ukukhathazeka kukaThato akusekho. No, yes, I'm not actually. It was just because of selfishness. I think you have answered the part of selfishness. That's the reason why there's so many things that are happening when it comes to this. Empeleni nje ngasho ukuthi akukho kangako, kodwa ke ngathi usuyiphendulile leyo kuyicabangela abantu bebodwa. Ngathi iyona ingxenye le engathi iyinkinga yokuthi kunabantu nje abayicabangela bona bodwa. So I hope people will not take you in a bad way. I like the perspective you have. Nginalo ithemba lokuthi akekho ozokuthatha ngendlela mhlawumbe engeyona. Ngiyayithanda le ndlela oza ngayo. Because we need to have open mind as we look at these things. Ngoba sidinga ukuba nomqondo osabalele uma sizobuka lezi zinto. As much as these things are affecting us, but they were actually meant for our own good as well. Na kuba lezi zinto zisithinta kangakanani noma ngayiphi indlela, kodwa zona zayilethelwe ukuthi zibe zinhle zisebenzele kahle empilweni zethu. Technology was for our own good. Ubuxhakaxhaka i-technology yafikela ubuhle empilweni zethu. Not for the bad that people are actually using it for. Ayifikelanga ububi lobu abantu asebeyisebenzisela bona. So yeah, I think that's on what you have said. I totally agree with what you have said. Empeleni nje kuko konke okushilo ngivumelana nawe nje kuko konke ncama she. Thank you.
Hello, Sibongile. Yebo. hello. Yeah, I just wanted to thank Elder D for his comment because Ngifisa nje ukuyibongela lapha kumdala uD ngetsha sethe waliphosa esivivaneni. and these oligarchs or these people who are selfish, Le iqhumama lezi ke ezinokuyicabangela zona zodwa they don't even wish for a poor person like me to drive that S5. abamfiseli nakancane umuntu ohlwempu njengabaningi noma njengaye umzalwane ukuthi adrive yona le moto iX5. Because they want to be seen by the world that they have money, they afford things that a few people can. Ngoba bafuna ukubukwa bebone umhlaba ukuthi banemali ba driver imoto abantu abahlwempu abangeke bakhona ukuyidrive. And I just want to thank Elder for the comment because now it is revived in me. Ngifisa ukuphinde ngibonge futhi ngalokunezezela kukamdala ngoba sekuvuselele enye into la ngaphakathi kimi. That now I have to see myself one day driving that car. Ukuthi sekuvuke nje into ethi ngizibona ngolunye usuku ngihleli phakathi nami ngumshayeli weX5 Yes. In the new kingdom. embusweni omusha. Thank you. Angibonge kakhulu. Okay. We want to Nicola. thank you. We want to thank all Nicolas. the. Hello. Yebo. Oh, I just wanted to add also something in regards to what you have already touched in terms of like what the elder has mentioned. I met also one guy who is working in one of the banks. He's a consultant. Ngiyafisa nami ukuthi ngiphosike esivivaneni kuloko ke wakusho umzalwane naloko kuye kwashiwo umdala. Ngiye ngahlangana nomunye osebenza lapha ebanki uxhumana nabantu ke kuthiwa uyi-consultant. What he does, he just do the programming. It's on the programming side, but what he told me is that he will go to to meet with people and install programs, and within an hour or so, 2 hours, he will make 20-30K, for himself because of the knowledge, of course, that he has acquired for himself. Uthi ke yena umsebenzi awenza ulaphana kuyi-programming. Umsebenzi awenzayo uyayahambe axhumane nabantu besabenzela ke i-programming lena. Kutholakala ukuthi ngesikhathi esincane nje ngamahora amabili amathathu uthola ukuthi usenze imali engango-20,000 ukuya ko-30,000 ehamba umuntu nomuntu amsebenzelayo. Yeah, so AI, it's used in different ways. It depends on whether this person is using it for his own gain or is doing it to help, the community at large, wherever he is. I-AI ke le kuyabonakala ukuthi isetshenziswa ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Khona abayisebenzisayo ukuthi izuzise bona, khona abayisebenzisayo futhi ukuthi izuzisa umphakathi ukhule. Yeah, also, Nicholas, you touched on something when it comes to is there a human, AI that is in existence as we speak? Uye mzalwane wathinta futhi waba nombuzo ukuthi ikhona yini umuntu oyi-AI ngalesikhathi njengoba sikhuluma nje?
I think there's a program by the abbreviation YH space GNG. It's an artificial intelligence, which has better reasoning. Ngicabanga ukuthi lukhona uhlelo masilibiza kathi u-WH space DG oselukhona olenziwayo oluholela entweni ethi mayifane naleyo. But the way it is, it does not think like humans in the same way. Mhlawumbe ingqinamba ngayo ukuthi ayicabangi njengokuba umuntu ecabanga ngendlela efanayo. Because humans have emotions, is aware when he does something. Ngoba abantu banemizwa futhi bayaqaphela uma benza into ethile. But with AI, it finds patterns in huge amounts of data, and it predicts the best answer to the problem that is at hand. Kodwa ke i-AI yona ithola i-answer kuma patterns ehambile yawabheka bese ithola ke ukuthi ingayithuthukisa kanjani leyo nto noma ingawenza kanjani umsebenzi futhi ithuthukise kanjani indlela yokusebenza. That's why when we consult AI, it will help us to write essay, you give us code, whatever that we think difficult problems that we experience. Ingakho ke mawuya kwi-AI uyithola ukuthi ibhala ama-code iphinde isibhalele neziqephu ama-essays yenza nje izinto eziningi. But scientists, they say it will happen maybe in the future because the way things are, it's not anywhere close where we can say that there's a robot that can think or do whatever that a human being can. Kodwa kososayensi bathi kungenzeka mhlawumbe esikhathini esizayo ngoba okwamanje asikakabi nalo irobot elicabangayo lizwe lenze njengokuba umuntu ekhona ukwenza. Thank you. Ngizibongela. Okay, thank you so much, Obakeng. Masibonge, Obakeng. We would have liked to discuss the advantages and disadvantages of AI, especially what they call open AI. But with regards to time now, I think we will stop here. We'll continue when we get the time next time. Besingathanda ke ukuqhuba lolu daba sibheke okuhle nokubi mayelana ne-AI ikakhulukazi le kuthiwa i-open AI. Kodwa ke ngenxa yesikhathi sizobe sesilibeka phansi lo daba la sizophinde silithathe ngolunye usuku masithola ithuba. So we will end here for now. Sizophelela la okwamanje. We'll ask Sami to pray for us. Sizokhuleka. We may bow our heads. Dear God in heaven, we thank you for opening our eyes. You are a wonderful God. You always have been looking for our best at heart. You see where we struggle as humanity, and you have provided means so that our living in this world can be easy. There are many burdens that we bear, but we thank you for helping us and supporting us. It shows that you have been with humanity ever since. You have been helping us with many things, such as technology, AI.
We want to thank you, and we plead that you may help us to use all these things you give us in the correct way that you have intended us to use them for. We ask that you may give us wisdom with regards to these issues and the understanding of them, and that we may also take part in using these things, that they may work for each and every one of us. We thank you so much for the lesson, for it is an eye-opener. Continue to guide us in acquiring knowledge, that we may be able to put it in practice, that our lives may be better in this world, and that we may transition into a better world. We thank you so much, Lord. In Jesus' name, amen. Amen. So we'll hand over